wenkululeko. Ngiyafisa kule episode ka-4 ukuthi ake sithathe umuntu osekhaya simbeke esithombeni, mhlawumbe umuntu wakamoya, umuntu ohamba lezi zinto zamanzi ney'mpophoma kanye nolwandle. Engifisa ukuthi ngikwazi noma ngikuphenye lapha kuwe ukuthi kwamukelekile yini ukuthi abantu uma ngabe beya ey'mpophomweni nasemanzini olwandle bafike banikele ngemali emhlophe. Kuyamukeleka yini lokho kamoya? Ngoba sokhumbula ukuthi imali ifike nalaba abamhlophe, imali eyombuso obumnyama. Bebenze njani obabamkhulu bethu uma befuna ukuyoxhumana nabanikazi bamanzi ngey'khathi zabo? Bebenikela kanjani? Iyiphi indlela eyenziwayo for ukuxhumana namanzi ngoba sokhumbula ukuthi namanzi kuseyi-part of imvelo. Ngakube ziyamukeleka zonke yini lezi zinto ezenzakalayo? Njengoba sibona abantu abaningi uma beyonikela banikela ngemali emhlophe, even ngisho emsamo uthola ukuthi uma ngabe kade kwenziwe iladi labantu abadala, uthole sekufika abantu bezonikela becela izinto ngemali emsamo. Ngakube konke lokho kwamukelekile yini inkululeko? Ake sizifune sizithole baba, uthinta indaba enkulu. Njengoba namhlanje abantu bayahamba baye ezibeni, uthi yezwa kuthiwa abantu bacwilile, abanye ababuyanga, abanye bahambile. Sibuye futhi sizwe kuthiwa amakholwa abeyobhabhatisana ezibeni, bacwila, uyayibona yonke leyo nto. Abantu futhi banawo umkhuba wokuhamba beyolwandle, beyonikela ngamashumi ngemali emhlophe. Angikusho lokhu ngikuphinde futhi ngikugcizelele. Ayilungile leyo nto yokuthi abantu bahambe beyolwandle beyonikela. Akukhathaliseki imali noma ngabe imhlophe. Elwandle akunikelwa ngemali olwandle. Olwandle baba, mawuzoyonikela khona uyafasta 7 days. Awukudla ukudla kwale ntshonalanga. Udla ukudla okuwegabadi lalelizwe. Ngamanye amazwi udla ukudla kwalelizwe. Ukudla ongakudli ukudla lokhu okufika lokhu kwafika la. Ngamanye amazwi udla ukudla kwakulelizwe, ukudla okuphuma phansi, imifino yonke leyo nto. Ikona kudla okudlayo for 7 days. Hhayi ukuthi awudli at all. Udle nama-fruit for 7 days. Awumbathi nomuntu wesifazane awulenzi ucansi uma uzohamba uyonikela olwandle. Olwandle baba kunikelwa ngani? Olwandle baba kunikelwa ngama-fruit olwandle. Ngiyazi abantu ukuthi abayazi lento. Sabuka izinto ezenziwa abelungu ngoba yaqalwa abelungu lento yokufaka imali olwandle. Umuntu omnyama nomuntu wase-Afrika olwandle uphosa ama-fruit. Ngiyazi abantu abakwazi lokho. Ngiyazi futhi abanye ngeke bangizwisise kahle, bazothi hhayi uyagula lo ikhanda. Kodwa olwandle awunikeli ngemali, unikela ngama-fruit. Uyawathatha lama-fruit uwakhulumise, uwaphose olwandle. Njengama-orintshi, nobhanana, nama-aphula. Olwandle uphosa leyo nto. Nami nje as mina Nkululeko Zulu ngiyakwenza lokho. Uzilani iy'nsuku eziwu-7, awumbathi nomuntu wesifazane, uba wedwa, awukudla ukudla kwangaphandle lokhu okufika kwale kontshonalanga kwafika nabacindezeli. Udla ukudla kwegabadi lalelizwe. Ngizizibeni. Nasezibeni futhi awunikeli futhi ngemali. And futhi lento yasey'zibeni ey'nkulu ave iyingozi ngoba laphana kunabanikazi bamanzi abagada khona ngaphansi. And futhi esizibeni awunikeli ngemali, unikela ngamatshe esizibeni. Ngiyazi kunabantu abangeke bayizwisise kahle lento engishoyo. Nesimo sokuthi abanalo ulwazi lokuthi emandulo abantu bokuqala imali ingakabe bikho, ingakafiki yonke lento babenza njani. Ingakho kukhona abantu abangeke bayizwisise kahle. Esizibeni unikela ngamatshe. Esizibeni uhamba amatshe uyowathatha entabeni nakhona.
hhayi noma ukuphi. Uthatha amatshe entaba uhambe uyonikela ngawo ezizibeni, ukhulume ngawo, uphose wona emanzini. And futhi number 2, esizibeni uma uyobhabhadisa abantu noma uyongena ezizibeni, awugqoki noma yini, uyayibhekisisa ukhala owugqokayo. Uma uyobhabhadisa abantu awugqoki noma imuphi umbala, kufana nazo iy'lwane. Nakhona futhi ehlathini, uma uya ehlathini awugqoki noma umuphi umbala. Uma uya emanzini ezizibeni ufaka ingubo emhlophe qwa engenalo ibala. And futhi number 2, imvelo baba iyamazi umuntu enqune njengoba waphuma kunina noyise. La emhlabeni kuneziziba okungamele ungene khona ugqokile, ekufanele ungene kuzo ungagqoke lutho unjengoba wafika nje. Kuneziba ey'njalo okungamele ungene ugqokile. And futhi nakhona futhi uyafasta 7 days, udle ukudla kwalelizwe, ungakudli ukudla kwangaphandle. Yingakho namhlanje sesathathwa zidalwa kangaka zasemanzini, uzwe kuthiwa amakholwa acwilile, uzwe kuthiwa amakholwa awabuyanga nezangoma, yonke leyo nto. Ngesimo sokuthi ulwazi lilahlekile ukuthi omkhulu bethu baqala abacindezeli bangakafiki babenza njani. Ingakho abantu bengeke bezwisise kahle lento engiyishoyo. Imvelo iyamazi umuntu engagqokile enjengoba waphuma kunina. So kuneziba ekumele ungene khona ungagqokile at all, ungene uwuwe njengoba waphuma kuma wakho. Kuneziba ongamele ungene kuso ugqoke omunye ukhala, kuneziba okufanele ungene kuso ufake ingubo emhlophe qwa. So ingakho-ke sinenkinga-ke namhlanje ubona abantu belahleka kangaka, bethathwa iy'dalwa ey'gada amanzi ngaphansi, abantu bahambe bengabuyi. Abanye uthi yezwa kuthiwa babuyanga bonke. Ngesimo sokuthi ulwazi lulahlekile, ulwazi alisekho. Uma simbulela izinto noma sibonakalisa izinto mase siy'veza abantu, mase abantu beyasithuka bethi siyagula emakhanda, bethi asiphilile, bethi sidla insangu. Kodwa sibe sizama ukuthi sibabuyisele entweni eyayenziwa okhokho emandulo, abacindezeli bengakafiki, imali ingakabibikho. And futhi emandulo futhi babenikela nangobuhlali olwandle. So baba, okwamanje ake ngiyibeke lapho le ndaba lena. Ngizolindela amanye ama-question baba. Ngiyabonga kakhulu. Hhayi, kuyezwakala qhawe lamaqhawe. Manje ngakube yiziphi izinto esingariveza ngazo lezi zinto ngoba phela abaningi sebekwenzile ekutheni uma beye empophomeni bafike banikele ngemali emhlophe, uma beyolwandle, emfuleni njalo njalo. Yiphi indlela yokuthi sibuyele kule ndlela okhuluma ngayo mfowethu? Kwimvelo baba unikela ngemvelo. Kwimvelo unikela ngokunye okuyimvelo. Imali baba ifike nabacindezeli. Baba imali la yakhiwa khona before iphume kuchithwa igazi, before isaphaza umhlaba wonke. Ingakho kuchitheka kanje igazi. Ingakho ubona umhlaba wonakele kanje true ngenxa yemali. Imali ithi uma iphuma iyofakwa emabhenki eqalwe ichithelwe igazi, kwenziwe usiko oluyimfihlo, kuchitheka igazi. Ingakho umuntu engabulala ngisho umuntu ngenxa yemali. Mase ucabanga ukuthi ungahamba uyothenga isidalwa sikaMdali ngemali. Intethe uma iphuma yachithelwa igazi. Bafowethu, ayikonakele kakhulu. Kwimvelo usebenzisa imvelo. Uma ufuna ukukhunga imvelo kaMdali, uyikhunga ngenye imvelo kaMdali. Awukwazi ukukhunga imvelo kaMdali ngento echithelwe igazi. Awukwazi. Ingakho konakele kanje. Ingakho kunje. Ingakho ubona izwe lonakele kanje. Abantu kodwa mababuyele kwindlela omkhulu bethu nokhokho bethu ababembulelwe yiyo uMdali, ngoba lento ababeyenza benikela ngama-fruit ngobuhlali, into ababembulelwe yithunywa zangalesa sikhathi ngesikhathi sabo. Uyayibona loo nto. Namhlanje sesasebenzisa imali ngisho ey'ntweni ey'wrong. Ingakho imvelo isijikela kanje. Ingakho imvelo isibulala kanje, ngoba sesanikela kuyo ngezinto ey'wrong.
nezinto umdala angazange ambulele ukuthi anginikelwe kuzo. So nje, hayi baba konakele kakhulu. Imvelo imahhala ayithengwa ngemali. Amatshe uwathola mahhala entabeni. Hamba uyowathatha entabeni mahhala baba, unikele ngawo mahhala. Sibonga kakhulu Qhawe Lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda amadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlebulele khona. Siyathokoza.